Uzuskanyisele singamaciko sinamabiko amakuwe uzuskanyisele singamaciko sinamabiko singamaciko sinamabiko. Ngiyakucabanga ngokuhlukile nasemqondweni nakuqhilazeka ngokubusisekile. Impilo yenu yonke niyophelela ukucabangela abayicabangelayo, zonilandela imihla ngemihla kofanele ligcineni ihhayi. Zobukeleka phansi, kothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngazo kothatha iminyaka. Kodwa nifanele ukudikibala kofanele ligcineni ihhayile, kofanele nisuthise imphefumulo. Amahubo esehayiwe namaculo eseculiwe ney'ntshumayelo sey'dlulisiwe. Zona zofika ekugcineni kosala isikhala zogoqa kwasala. Zofuna nanendawo zofuna ukubonakala ukuba seyifikile. Udumo lakho lilandela imihla ngemihla, aninakulithatha lilifake ekhanda nizibone ukukhulu ngaphezu kwazo, akuzona ezenu nithonyiwe. Niyabuza muva izona phambili ngaphambi kwazo ekuqaleni nofanele ukubeka umdala. Kokunyeka ziyakudinga mnikelo nankokhelo kwasesizukuphila. Nokuba khona kwazo kina nikukhokelanga nisithunyiwe. Ophikisana nalokho ngomcabanga kavundle uyobe senzile ongaphezulu kuyakuphendula nakuziphuca zonikezwe ezibafanele. Nakuguquguquka nophinduka abantu abadala niphinde nibe bancane, anakukhetha ngaminyaka noyala kwasana. Ukuyala kwena kuya kukusuka kini. Novumela isithunywa sikhulume nengeze ngobuciko, inkulumo izwakale kamnandi emandlebeni alindele. Nilindeleke. Kuthi akusibona bonke abayonizwa, kodwa futhi akusibona bonke abangezunguzo. Ngaphambi kokuba ubuciko obulapha benza umqondo kolalela. Kofanele buqale bulapha benza umqondo kumnikazi abhalelwa kuwonke kunomuntu obusuke ebuqonde kuye. Okunye kokholweni nakubudluko zakunikhumbuza imvelaphi nokuthi nibuyaphi zophinda ukumelaphi. Ngesikhumbulo sikaMayibuyi i-Afrika. Sonke soyibona isifanele ingeyethu kuba singayibusa futhi siyiphathele. Kokunye-ke ziyigcilelanisa nodumo zethu ukuphila zithola ngokuphilisa abantu. Abanye-ke bophoqa udumo. Bafuna ukuduma badume badlule zona ey'phethe kokungenza imiqondo zehlelo nayisithunzi. Yiqiniso ukuthi lezi y'nkonzo esiyihayayo akuzona ezethu siyithunyiwe. Niyakucabanga ngokuhlukile nasemqondweni nakugqilazeka ngokubusisekile. Impilo yenu yonke niyophelela ukucabangela abayicabangelayo, zonilandela imihla ngemihla kofanele ligcineni ihhayile. Zobukeleka phansi, kothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngazo kothatha iminyaka. Kodwa nifanele ukudikibala kofanele ligcineni ihhayile, kofanele nisuthise imphefumulo. Noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi iy'nkonzo zabo. We can sing along.